Usindisole. Usindisole. Wapho. Yazi ukuthi ibandla kuphela ngempela lingabo. Ngoba lapho uJesu wasifela phela. Sayisabona. Usifela nje asimcelanga. Umthetho wabafana ngabe siyamkhokha. Sithi wena wayisukela wathi abantu asingene down. Wasidecide la wena umuntu wenkosi thina sasimkhepho. Thina sasingasibona nayo into yokufela nokuthi khona isifelwe. Thina siyiphilela nje siyihumuzela impilo. Wathi wathi sokhala sizingane. Asibonganga sifelwe sithethelelwe izono. Kanti lo umthandazo wa everyday baba ngiyabonga. Lo ukuthi wafela ukuphila kwami ngibonga ukuthethelelwa izono. Ngibonga insindiso. Haleluya. Manje asibonga. Manje ngibonga uJesu ukhanyisa wenzani. Ngoba somtshela ke lalela la asibizwa ngabe umbhemu. Yabona isonto lethu le. Sibambele. Funda lapha. Verse 20. Funda masinyana 30 minutes. Bese ngiyathandaza. Ukhona ufundile ofundayo? Verse number 20. Yes. Ngakhosi ngamanxusa kaKristu. Ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi. Yebo. Siyancenga esikhundleni sikaKristu sithi buyisanani noNkulunkulu. Mashallah phansi. Yabona nje singama ambassadors. Ngicela ngempela strict same time, very short. Siyabonga kakhulu engcebeni ezimo lapho kusamboto ukukhuluma ngalesana. We are the ambassadors. Yes. Singamanxusa ukuthi sesikhohliwe thina thina seso pastor, sirelaxi. Seso pastor sebenzi. Sesishiyile manje le ndaba. Sesifuna thina kusetshenzwe thina. Thina sisafuna ukusebenza. Yabo manje angithi sisiphumile manje la uJesu esimise khona isikhali ngoba phela simisiwe. Bekuthiwa singamanxusa ngokungathi uNkulunkulu usebenza ngathi. Okusho ukuthi ithina esisebenzayo asetshenzwa thina. Kushuthi akekho umzalwane ofanele angene la asonge izandla ahlale phansi. Akuba abantu ukuthi benzani, akuba abanye benzani, uba lo ngenzini acomplain in tax. Umsebenzi nomsebenzi wena. Amen. Nomsebenzi. And lento uku-testament elihle. Kwendala ube ku-Adam kwathiwa ensimini akayizidlani akayilime ayigade. Akekho umuntu okhona kufanele adle izinto afake ibuko. Sonke sisemsebenzini. Akekho umuntu okhona kuthiwa hayi ukhona unoshumayeli isonto lonke. Ukhona apostoli uzathandazela. Sonke sinjani? Semsebenzini ukuthi indlela esingayo kushiyana ama-level okuma. Kodwa khona sonke sinjani? Manje asingafuni kusetshenzwe thina. Sizesikhohlwa umsebenzi thina uNkulunkulu awenzayo ngathi ngoba uNkulunkulu kusho awenzayo kodwa esebenzisa thina. Amen. uNkulunkulu ngeke sehle ezulwini azophulisa abantu bonke laba abayishosha nani. Cha, sizofuna umuntu available. Sizofuna umuntu available. Hayi umuntu holy, angihlukanisi. Umuntu ongcwele uhlala esontweni asonga izandla akahlabeleli akathi amen usonga izandla akasukuma akashaya izandla akabingeleli akekungcwele yena akathinti izoni uma kwenzeka iphutha kwahlala nje intombazana yaziyo ukuthi le ibulele la ntombi usuke seyoraba khashana kuze kuphela inkonzo uma ukaba ngena intombazana enethathu esontweni lakhe akabe sakhonza ngoba yena unjani akhuluma namba nale nkosi manje uNkulunkulu ke akasebenzi ngabantu abangcwele ngoba isizathu ukuthi kuze kube namhlanje ebusuku sila because we are not holy but we are made holy every day. Siyangcweliswa usuku nosuku. So when you want to holy too much, hlala khaphe. Kuzela khona. Ngoba lana kuzathi ibozi. Izinto zona every day. Siyaphuma thina every day. Siyagwekwa siyashiya indlela sifuna imfishane every day. Kodwa into ukuthi sibonakala si-right silunga ngoba kukhona sibuyisayo esiqanda ngezihlahla namanye. So silana ngoba siyazazi ukuthi asikho kahle. Sibahle yes.
ukuma phambi kwabantu bakaJesu asifanele umthetho womjalo mangizoshumayela ngithi baba mina kufanele njengoba ukukhipha indaba zakho ngenxa ukuthi nenhliziyo encane futhi nenkonzi futhi ngadelela lesamthanda engazwani nje nento engayitholi kahle mina nginjalo ngoba uma ngibheka kubuka lezinto kubuka izwi lakho ngiyabona akufanele nokulithinta akufanele ukuba phansi kwebandla lakho ngoba babantu bakho laba wabafela nabantu wabangwenisa nabantu mina ngenza ngalutho angilama mina bazolimala ngcono ube wena umthandazo wami wa-everyday phambi kwebandla ngcono kube wena ngcono khulume wena ngoba uma ngakhuluma mina bangashawa zitroki bonke labantu manje thina sifuna umsebenzi wakhe usiwenze owethu thina sibona ukuthi kufanele kufanele ngoba according to what we are noma who we are asifanele ntobo asifanele kuze kube manje akekho ofanele ukuma endaweni engcwele kaNkulunkulu simiswa ngomusa ngoba yena ethanda yena othandayo uma ungazenze ngisho yini bonke abantu uNkulunkulu abasebenzisayo belingwa kangaka haleluya yini abantu abashibanayo yini abantu abadumisayo yini abantu abanjani abasebenzi abayisebenzi ayinamali belingwa futhi ukulingwa kwabo beshawela ukuthi babonwe yizwe lokuthi laba belingwa ngoba usathane uyabona ukuthi lolu hlulo utshwala kodwa umuke kumele kwabo phambi kaNkulunkulu kwenzeke into enkulu eyisabekayo abona ukuthi ayishuthi utshwala kumnandi lokuthi usenamandla kade kuyena umuntu onamandla uNkulunkulu osebenza ngayo manje akushawa thina kushawa uNkulunkulu ngoba thina asinamsebenzi kodwa ukhona osebenzisayo so noma sishawa noma silingwa angosamleta yona yethu sishawalele singayazi sishawalele singayazi sisibona sinasazi ubizo siqale ngalo uJesu manje yimalo seshawa-ke sishawa singabi nazo iy'mpendulo bese kufanele kukhanya ukuthi umithise kanjani kufanele ujulele ekhawulazi futhi ubone kahle ukuthi abazali bami nkosami weJesu ngizoba yini uNkulunkulu wami uqala ubone ngaleso sikhathi ukuthi waze wangena enyakanyakeni ashawa wena awunalutho wena awunalutho wena manje-ke ibandla-ke libike lapho ngoba manje alifuni lona ukubuka amehlo amabili ibuke ukuthi lo muntu ushawelani kangaka yini kanti le alandelelwayo kangaka yona oshawe phindelela omunye azabhala isonto abhala icamba ayikho lento kodwa ayikho lento nka asihlalele phansi ayikho lento asiyeke katshela abazalwane ngicela nihambe nokhonza bafethu nikhonze noma imuphi la niseduze khona ngoba ngiyabona ukuthi lento kanjani bakho sinamanxusa ngokungathi uNkulunkulu usebenza ngathi uNkulunkulu efuna ukwenza izinto wenza ngomuntu wenza ngawo so ungaphakathi ukubone wenza kanti akuwena ngoba phela uma kuwena shuthi enzakala edrobheni ungena umarisbeka kwamthinde noma iziphi ishosha mucabanga ukwenza wena uNkulunkulu une-timing une-order uyabaletha abasondeza ebasondeza la ngenekhona ebese kunyomula wena akukhethe ngaloyo suku athi kulungile namhlanje ngiyabona ukuthi akekho available bonke labantu they are too holy adonsi asha athi lay your hands on this person lokuthi uyakhula lokuthi unjani nawe uyi-asha ungasikuthi udumizele uyithole usuthi nkosama wami ngicela ukuthi isandla sakho ubeke uthandaze into ongayazi aphile umuntu ngoba uNkulunkulu ngeke ahambe ephilisa abantu yonke indawo ey'khotheni uNkulunkulu emadonsa abantu ebadonsele kunye la bezophiliswa khona kunye ngoba uma besedrobheni bazophiliswa kwena soqala kuvula isigodlwana sakhe esincane ube sofica sekunolayinke lapho zophi phila sephila manje
Sekunolayini. Wabuka nje safaka igama wena sekuthanda abanye abantu. Sekunolayini ozobi. So lana ke kwa ambassador kanzo kwa unezinto odlula kuzona before ube yinxusa. Bayazi laba abashayelayo thina esihambayo ke thina sihamba wonke. Ile esikhambile. Kuthi ke an ambassador umuntu ozalwa la eMaritzburg ebese thatha lo muntu osebenza eSingapore, osebenza eEurope, osebenza eUK, America, Korea, China, zonke lezo indawo. So umuntu ongahlali la ezalelwe khona. Amen. So umuntu ubizwa ngeambassador ngoba uzalelwe lapha eMaritzburg kodwa ukhulela le. So njengoba ekhulela le esebenza le akayisanga le kwayiswa. Amen bathandekayo. Amen. Ukuthi abazama befundisa abakhona mhlawumbe abagcotshana anije akwazi ukufika umzuzu la ukhona ngicela ukuba uncalled. Cela ungabizwa. Sengathi unjeza ngaqala phansi abiza athi sebenzile wena singakuzibalela namhlanje. Akusafuna kubizwa nje. Ufuna ukuthola ngoba hey ngimanephunepu ile nto yokusabela. Njalo ngokubiza kusabela. Akusafuna kusabela manje uyoyibiza kushiphi. Awukazi ukufika la mzuzu. I was appointed when we attended by ambassador. Kufanele kuhlangane icabinet yala eSouth Africa. Ihambe izulazule ifune umuntu ongamesha lo msebenzi wokuyosebenza eSingapore, wokuyosebenza phesheya. Uyafunwa akazilethi. Yangizwa lena? Amen. Uma befuna laba bantu ke bayafunwa ke bayafuna. So la kufanele ube uhlobo oluthize ukuze uqualify. Bakhona sibabuka ngamehlo ngathi yabo nje lo muhle lefika yakhe namanye ifike konje bese gqokile sese-China iyafaneleka cha akuyingamalips la akuyingafika la kufunwa inhliziyo yakho ukuthi ilungele yini uyile hlobo ededelayo yini ngoba ungenza kube nefika kanti uyile hlobo ebamba amagqubu manje ngeke usebenze phesheya. Akiwa mabuhle kiwa ngama-qualifications ukuthi uzokwazi ukusebenza. Siyazulazula nje sefune yonke. Azulazula. Uma bemthola kufanele ke ezohlala ebhodini ehlale necabinet. Siyambuza ukuthi
njengoba sesirana manje i-interview yokuthi-ke how attached are you with your family ukuze uqualify for lo msebenzi, because lo msebenzi awufuni umuntu onomfazi wakhe oney'ngane zakhe onomuzi wakhe nemoto zakhe, uyakho into yakho esebenzini lana kuyaphela konke into yakho kwamanje eyakho phela ngeke isebenze neyethu ngayisebenze into endini wena imbili ngeke isebenze so fanele kufe enye ukuze kuvuswe enye. Manje amakhono namhlanje anoyam too much. Imoto yami is my car, it's my house, it's my wife, it's my kids. Ingakho abanye begcine be-enjoya isikhashana esincane nalezo zinto kuba bayithathe bazenze ezabo kanti uNkulunkulu semsebenzini. Kanti la umuntu ongena nje lana konke kwakho kubanjani kuyaphela ukuthi udokotela idini umuntu ongena la ngisho indlu incane ingako wangena la lento yokuba udoctor say iphikisana lapha yaphansi lana ungene ube umayisana ube umayidoctor ube umayichild ukuthi nebhizinisi uqasha abazalwane bami laba basebenza kuwena ungena la uphelwa ubasi la lana you become my son, you become the child of lana bantwana lento yakho yokuba usupervisor lekoshe right iphela lapha nalelo shiya lakho sala lapha leshiya lakho bangena lapha ngento umntwana ngoba uma ungangena nokusupervisor bakho uzofuna ucabanga ukuthi thina sisasitolo sonke usebenza nalafika sitolo usiphala amathini uvote uyakhulushela iqhaza right lana kufanele ube de-attached from the family. Mungayazele ngisho ukuthi Abraham usahlele kamnandi no-cousin bakhe no-aunt bakhe nomkhulu bakhe wasivoice athi Abraham get out, leave your family, shiya phuma ehlotsheni awuphumele ehloko ngeke ukwazi ukusebenza uthanda ehloko wena ney'nto zakho no umzala wami umalume wami ngeke ukwazi ukusebenzisa ngoba lento yakho izokubusa uzufuna uzoyibusa lana kumina. So leave your things, get up, phuma ehlotsheni phuma yonke indawo ufuna ukwenza nje umeceleleni wathi waba wena inakho nezami izinto zizokusebenza. So lana ama-ambassador akasebenzi uyakho ngisho nemoto enje ithenga amanzi ithandazane laphaya kufanele ungaphumi isonto uyabuza ameni ukhona uyangezansi 3 ukhona uyangezansi 2 iyinja inelana bapleki iphepha thanda kuba uma wayenze yakho so basegosi wona uyithatha uphela ukuthi eyakho lemoto baba lemoto yakho yazi ukuthi ayikho into ekasebenzela wena yafa ngazi lokho so njengoba iyintshantsha leti izonayisha amakholwa izohamba iyothandazela le izohamba iyoshada nebazalane izokwenza zonke izinto le thanda bazalane khona oya ngapha ngezansi khona bazalane khona sengiyahamba yabo babili abathatha ubathathele nkosana bangene emotweni ubezwe behleli ngaphakathi bethi kodwa ngithandayo uNkulunkulu wake wasibusisa nathi sesikekile ukuhamba ngeenyawo awusiyasitrust uNkulunkulu akwandise besokuwe wena ayikho into ezokwandiswa ngomsane yakho odede awukube yileli khona lidedelayo dedela right awubathatha you-Abraham mama nje angifuni ukuza ney'nto zakho ukuza nomndeni wami angifuni into yakho la mina ngifuna wena wedwa mina ukuze eyami into izokwazi ukusebenza right shisa akafuneka umuntu loyana unkosikazi wami wena ukhozi unkosikazi wakho mengene awukhozi awukhozi indoda yakho mingekho awukhozi ingane zakho bezingekho wena uye enkonzweni ufanele usale ekhaya ugade ingane uthayeka umuntu ozosala nengane sinomhlaba bethu mkhulu kabi uhathala ngalo ujikela ngemva ukupase lapho uyekhona ngoba uzama ukuqeda lento yakho ngelinye ilanga uyothi uhleli nayo belishawa amafithi iquleke ife ngesikhathi manje la uyasarenda yonke into yakho ukuze mayifa ungahayisisa umfazi oyisifuna kuthi kodwa baba ukuphi uNkulunkulu bewukuphi amazobula aphume emlonyeni bekhona esenza uNkulunkulu engathi akekho kanti ukhona two bese bekuchecka igazi
ngoba la uyakhona kunezifo ezingafani nalezi. So lana isizathu sokuthi ucheck igazi kwenzela ukuthi uma wenzela ngoba eChina kuno mosquito hayi no mosquito ngabo wethu lona usungalali ushaya hayi untwana manje eChina kuno mosquito ongakudla ufe wena indlela okukhuluma so abantu bakhona bayafika mosquito kodwa baqhubeka babe normal ngenxa ukuthi igazi labo so ucheckelwa igazi ukuthi should there be any virus, any disease laphaya uthola ukuthi igazi lakho lishube ngale ndlela ukuthi li-strong lizogcina lonke igciwane ekufe wena bandana amenta nje ekufe wena because ingakho phela kunabazalwane abashumayelayo abangabhaliwe la ukuthi HIV banalo kodwa abafiki basashumayela hayi banikini ukonto oshumayelayo kodwa hleli kwi-wheelchair konto odumisayo abangabacrash ngenxa yokuthi la-test kwigazi lakhe la-qualify uthola noma nehleka yini ngekafe noma ngalilwa yini noma ngekasafe thina sikhonza sinama-kidney sinama-fibroid akubhalwe ndawo ukuthi nge-kidney problem kodwa ngenxa yokuthi ngithestiwe kwabonakala ukuthi lento ngizoshumayela nayo lama-fibroid ngengime ngizoshumayela nayo so ngithestelwa lokhu should there be any virus, any disease out there igazi laba licontain licontain bese sithole treatment yokudambisa ngeke sife asibona abantu abafayo lokhu kanjalo sifi thina siyalala uqeda lana bese uqalwa i-weight isikhathi nje Quarter to 9. Bese uqalwa i-weight lana uqala i-weight mphathi uyiqalela ukuthi kulamanye amazwe ukuthi kuno hurricane kuno bantu nemimoya esinamagama wena ungaba wena nawe uyayibona kuthiwa i-hurricane udla wena ngafuna ukubambelela emasaleni i-hurricane abathobela mana i-weight lana uyiqalelwa ukuthi kulamazwe angale kuneziphephe ezinkulu wena ungayijwayele akuzonijwayela umoya wewashini ukuthi jikethini isizobona kumoya ujwayele lo moya wena uwazi umoya osusa indlu uyoyibeka ethekwini uyisuse la ngoba wena ungafa ungabona lo moya ingakho usheshe ubiza ujesu nje kuthiwa uyisona isipobe esisibona kanjani kumele kubona lento elindlela ngasekufeni washeshe umfuna ujesu manje sicaba yithi ukuthi yini ungasheshe usondele kuye pho wawusumfuna ngey'khathi ezini so ukaze-ke i-weight yakho ukuthi usinda kangakanani lana akufunakali ngizidudla isho lama-hips lemkhaba yethu nayo yonke into yethu sisho a spiritual weight. Spiritual weight. How heavy are you? How thick are you? Ungenzeka yini wena kumitendela kuthiwa ukhothwe intsha uzothola imali wena ubona ukuthi uphepha ngakho wena ngabe uyile nje wemuka nazo zonke iphepha na kuthiwa khona uyizintsha kuthiwa future ngabe uwo yini ozomsuboke phansi usuboke phansi uhamba ukhotha utshani udlutshani njengenkomo ungabe uhepha lesisindo na ngoba uyile nje wephepha nayo yonke imimoya weight right emese bekunikeza izembatho ngoba into egqokwa le ngekugqoke wena nje ungagqoki vele kumanje agqoke kodwa ogqokwa le ngekugqoka eChina uyindoda umfazi ufaka ingubo ngekubona bese bebhekele wena amenko mama kodwa amadoda ngoba wonke umuntu ugqoka amadoda khona ney'nwele ezinde ngake eshaya iqembu ngiyazona wena ungathidela ngoba wena lapha kuyindoda omzulu nje wena usanganiswa yifilthwane nje ususibambatha ushone ngoba iy'nwele uyifuna ususibambatha ushone sakwazi ngekubana kangilephi
ngathi kuyada ngeke wena uvumba nenwele ngalo futhi wena ngeke uvumba ugqoke ingubo njengoba uyindoda nje ngabanye banathanda soba noma ngesonto ngabana nje usudlele ingubo wabo wasixokama ngaphezulu wena uyindoda so ngiyakuyigqoke into yala uyakhona ngoba uyazi mase bethi we are going to give you izembatho vele oyijwayele angithi wena umzulu wena umzulu yasabela ukube wawungemzulu wawuyoba yini mase uyanikeza isidwaba sakho unikezwe inkehli unikezwe ihawu unikezwe ibheshi ngoba izembatho vele onjani oyijwayele manje leli bandla sesifike la ekhaya sengoba njengoba ngoba abantu osakube awusakwazi ukubona utokolwayo nonto ngakhona awusakwazi ukubona enkonzweni noma esitofele noma ebhisha useyigqokele nje asantuse naye njengabo bonke abantu uhamba ngangube nomhlala embese umhlala wonke engaka angene naye esontweni ngoba manje uthi abefika eyenza la ekhaya wabona zonke izinto la kunje kwavele wafana kanye nabo wakhona uyibheshu lakhe wakhona isidoma sijwayele wafuna ukutesta izinyama zazo engezona zaleli izivavela kulo awukosangenkubo thina siyinikiwe ijwela khona ezulwini sinendlela wemakhona sigcoka ngayo sinendlela wemazolo lesithaba awukosangisishina kupheke nayo unendlela esibhoza ngayo emzimba yethu Sasibendini manje. Sukala
ibhishu wena ufaka isuthi. Awusina ibhishu ufaka two piece. Ufaka amasonto costume namathayi akhona. Ngoyini uhlelo ngoba? Yini ukhambo sakufuna yini ukugqoka la? Mina ngisho ukuthi goguka ufithe. Angithi asazi uthanda ukudansa. So awukwazi ukusinyaka sisebizinqa thina sila. Okwazi kunamadoda esikhona la, kunabafana bethu esikhona la. Abantu babasindiswa basaphuma etshwaleni bahalela noma yini. Ususenza usilimaze labantwana bethu. Uyazazi ngophatha uhlelo gqoka kahle. Cover yourself, cover your body. Right, umuntu lapha ngasifuthi lena iyaphi. Uma sethatha lapha bese bekunika ukudla ngoba wona uyabuyisha into yangaphandle. Now, my qualifications, ambassador. If you can't run through these things, then you will never be one. Then what's by news? But the toilet song can exist. More from your by news. But niggas push. But never push no one. Never. You know, Mason. Get what? Mason. Iyo siwaka lapha ibiliso ihengwe lapha sa chicken dust ukwena ukuthi uthanda ibisiwe noma josiwe lapha ngiyakuyilo ngoba already sifusa ngiyona ngoba ngiyafaya kamera khona kakhulu mina ngisathi vele inja igama lakho Kuti izo ngoba iyalazi igama elayo ya okuzama vele ukuthi ayibona khona kakhulu ukuthi kanjani izamluma ukuthi ayibona awubona kanana ayibona ubona ukufanele unikwa ukudla ozokudla ngoba ekhaya yaziwa eChina kuhlinzwa iselesele livule iselesele lelo pitches ayo bakungula emgwaqeni the pitches ushaya eChina yaziwa kufaka umanudu bakudle ngenyama yabe right wena lekulidle le ungafuni ukushayisa lapho lezo nidla so ayikho into yangaphandle ongakwazi ukudla kodwa bese bezinikeza Jesus. Bakunikeza ama-tin star, bakunikeza uphezwa nivile. Ufuna ukwanya fish. Bakunikeza ama-fish, bakunikeza isimba. Ngoba eChina asikho isimba, asikho. Chaga, bibhizi, everybody. Asikho isimba. Uzonikezwa ngalezo simba. Unikezwe zonke izinto oyidlayo, zonke izinto zala. Ezizokwazi ukuthi usasineke ngale. Njengenquzo ngoba awukwazi lana uyinquzo wahlala nazo zonke izinto zala uvela khona. Ayikho into ozothola phambili lapho. Ngoba iphambili leNkosi yakho asibona baleliso. Awusamelizo. Manje isizathu sesiqualify bakanye ukuthi uvumele uJesu wathi Nkosi yami kulelo lizo bakulona baba benze njani? Abagcine. Uyanikezwa zonke lezi zinto unikeza neze isikhathini lapho. Hayi awuye Right. Unikeza lokhu. Ukuze ungayitholi usuhamba ukhetha lapha iyumlenze wenje uthi Nkosi yami top stand this one point that one. Usuhamba udlisa nje. Ukhona ukudla thina sinokudla esehlala lapho ezulu. Hallelujah. Nkosi yami lencwadi mayingasuki bazalwaneni. Mayingasuki emlomeni wenu usenzani ngayo. Lencwadi yadliwa ukudla lokhu esakwehlisiwe ezulwini kathiwa isidla njengoba sekulelizo singalazi benza zonke izinto benza befuthwa ngamaduku benza izinja benza utshani benza yonke into asihambe sikhothama sina yonke into thina we have our meal bazala sinokudla very expensive food ukudla kungaboli lokhu ukudla kwafakwa efrijini lokhu ukudla noma nini
unesandla sesinuku lokhu kudla kwenasahlukana wezulwini. I'm not here in China airport. Ulaleli sise kahle. Umnyenyenza kwakhe. Tike sofika ulende e-airport uthathwe ama-China. Uma ufika e-airport bonke abantu bamhlophe la wena wenza umnyama su. Uyabona ukuthi yabona la akazi kwenze njani. Uyalinda ulinde ibhodi elibhaliwe Apostle ngoba abakwazi nabo nje bathunywe e-embassy ukuthi bazolanda. So wena ebantwini ongabazi ulendela ebantwini ongabazi ongakazi uzibabone. Right? Amen. Uma befika ke la bayabona ibhodi usuyabona awuna Mr. Okay, right, usuyabona ama-China awukwazi ukuyichaza awukwazi ukukhuluma ngoba manje ukhuluma isingisi abasiza isingisi bona bezochina kuphela. Uma ufika bona ukhipha i-passport yakho babuke okay right when Mr. Mbuko right baphuthe kwama lana ayikho into emnandi ayonke into enziwa ngendluzo la because anazana. Then izolibani ayikho into emnandi aku-enjoy ukulenda la. Yakuthi ayikho into abantu la bayakudina already ngoba manje benza izinto ngendlela uyaphuthwa la izinto zakho otholezana right uyaphuthwa futhi la uyashiwa akulokuthiwa come say follow us la bayayihambela wena ufanele wenze njani ngizonenza abantu uma ningilandele ngizonenza abantu uma ningilandele ngizonenza abafundi bami isibili kuze kube manje silandela uJesu kuzokuba manje bathatha lapha uvulela icapha usuyangena akwazi ukuthi lidumaphi bavala isicapha bangene ngaphambili nasi imoto short convoy imoto enkulu lana phakathi emotweni kule moto kuyo ukhulunywa ulimi ongaluzwa futhi uyababona abantu lebona kusho ukuthi ikhonto emnandi kade bekuyona kule weekend ngoba uyabona ukuthi bahebe asake ukuthatha lo 5 million shit ngoma njalo kwenje manje ngikhala nendaba uyafisa la ukhosa amazwana amabili kodwa ugaxa ilanguage mina ngiyakuzwa ngiyathuka uma kukhona amakhono aphendulayo ngoba thina asibona ukuphendula especially in a foreign land kuleli foreign land ngoba lana sikwi-foreign country la sikwi-foreign planet la akulona lethina nizwa manje sesitholakala manje siphendula ilanguage yana kulo bathiwa ngeke uphumelele lento yenzayo kuzwakala ngokuphendula uphendula zoyizama ngoze kuyofethuleni awuphendulwa lana ushutha nakhuluma yonke into abayithandayo akawubizwanga uthule la akawudotiwe uthule la bethu nezolo uthule la la uyathula la uma phendula abantu uzophendula into angayazi
uphendule lutho waphendulelana ngoba leyo nto uvele uyilalela ukuthi akuyabona ke manje ngoba umkhulumeli isichina namanje angisezwa ngoba mina I am not tested out I'm not a tailor made hayi mina nje ukuqala kwagogo ngisisekile ekuphume nasemngeneni manje lento ishoyo angithandi ukuyiphendula ngoba umkhulumela ilanguage engayazi awutholiwe yina thula ukuthi hayi mina kanti kube niyazi madoda afunde eBhayibheli yeka thula thula awubiziwe okay ilanguage engayazi ngoba manje ngikhulumela into engayazi angikwazi ukuphendula ngoba ngizwi ukuthi ngithini hayi namanje nginesonto encane ngeke khulisa into lapho ngoba abantu banjani angizwi ngoba zathi angizwi manje angekwazi ukuphendula lento yini bese after fike uland uma ke driver la bakudrivela kuleli china lilonkana kunomuzana lomncanyana phakathi lendawo ethiwa iAmbassador House la eChina eswen lamaChina kunomuzi wase-South Africa mina ngiyabuza owenzelwe abantu base-South Africa beseChina iAmbassador House ukuze bangaduki yo awu ebese bekudrayiva bazokubeka lana into emnandi-ke ongwane lana phela amaChina awangeni lana e-Ambassador kuse-South Africa ngoba manje kubhalwe ngamagama amakhulu ukuthi South African only kwase kwathiwa trust iflag lase-South Africa yes okusho ukuthi wena unguyi-China manje sekufanele uyibuke i-passport yakho ubone ukuthi lana kushuthi lana angisikwenza njani yogcina ngaphandle hayi ngiyakuzwa hayi mina ngiyabuza hayi bowe bathandekayo baqaba umuntu mina ohleli kuleli izwe kodwa ungenandlu ukuthi lapha namethi washo ukuthi inquire anything ona laphaya e-embassy lokhu kuzwenzela ukuthi uma kukhona izinto abantu base-South Africa bayidingayo la eChina bayokulomusa bazothola yonke into yabo lakhona umusu khona ujeqe khona yonke into yabo abayijwayele noma besezweni engelungile labo kodwa ikhona into yabo encanyana awukezwanga so-ke bese-ke bekuthula-ke ney'khoma zakho usudumuzele lapho wazi ukuthi bamuthi inhlanganiso usithi uqale usuqala usula khona uma ngoba usubona iy'nto zakini akujijilele umuthi uyaqhamuka uzobona lapha esikrini kubhale kuthiwa scan your ID uzikhipha i-passport uyincikize lapha bese uzwa umshini ukhuluma ukuthi welcome Mr. Wu bese kuvuleka amasango bese ngenkathi ungena usuqala ukubona abantu abamnyama bebala lapho usuqala ukubona behlala hayibukusa hayi bowehlobo themba velas ngoza wemntwana thona hayibo wengubo usofikile bese usuqala ukukhuluma ilanguage yakho ejwayele ngenxa yokuthi ususendaweni enabantu abafana nawe into zoba subhimbe ingoba ulapha ngaphandle ingakho uzohambisana nabo bonke abantu yebo uzobhimbana khona into ongayazi khona ngoba khona indawo lefana ukhulume kuyo ngoba lakhona abantu la indawo ubeka khona isimo sakuqala emhlangathini ngoba ufethu khona libambene nayo la ukhulume ilanguage efana ebese-ke kanela ngaphakathi kuthiwa okay ndoda kulungile usufikile right injani idlale kuthiwa nilethele inhloko lapha hawu ihambe lokuthi noma nejayi kuthiwa letha uphuthu mbumbabumbe yeyi umuntu ufile indlala kuthiwa letha amahewu kuthiwa lethani yonke into asho izinto
ise-embassy kuphela la kunezinto zakhe zasekhaya. Engatshona nomndeni. Lethi bandla kodwa liyangizwa kancane. Yebo. Yebo. Bese-ke ngivule kansi ngiyathanda. Bese-ke umfundisi wami lana-ke bese uyatshelwa kuthiwa ucela usondele ebhedroom lalela ngebhedroom ukuthi ufikile. Asenze kanjena-ke lana-ke sesi-allocate-ekile ibhilidi ozosebenza kulona. Ne-accommodation yakhona nayo yonke into la uzohlala khona. One-ke la sizocela umsebenzi wakho from Monday to Saturday. Uma uqeda ukusebenza usifayilele wona ngomgqibelo ebusuku mase silethela wona ngesonto ekuseni ukuze sizokwazi ukucheck siwumise kahle bese thina siwubuyisela la ngoba phela awuqashiwe thina thina khona la uqasha khona ngithi amen. So umsebenzi wakho kufanele uyo accounta le kodwa uzoqala e-embassy kukhona umuntu uqualifies ukudlulisa umsebenzi wakho e-South Africa. Hallelujah. So ke lana-ke manje sekwenzeka lento yokuthi-ke njalo uyosebenza wena usebenza Saturday ufayile zonke izinto zakho uyibhale kahle bese ngiyasonto ekuseni usuyagijima usuze e-embassy uzothina umsebenzi wamodini ukuthi usubmitha angazi wena nofana wena because just never ukuthi kuyanetha angiphumeleli uyikhathoni okuzophikile okhoza wena ukhoza ngela uzofanini ufascist bese-ke kuthiwa nathi into zakho nathi nakukhiye nayimoto nayo yonke into yakho oyifunayo kodwa-ke ngenxa yokuthi-ke lana webhemu angithi awusazi-China baxa uThana nje manje la bathi change uzothini wena awathi ngabangitholana phezulu kodwa-ke ngenxa yalokho uzola isondela embuskelo wakho uzothanda sondela fethu sondela ngenxa yokuthi-ke manje wena awuzukwazi uku-understanda lezi zinto futhi wena awuzukwazi ukuzikhulumela lezi zinto. Thank you, Jesus. Lana nje manje ugarantiwe ke manje lana ukuthi-ke futhi uzokwazi ukusebenza kahle. Yebo. Yebo ukwazi ukusebenza wedwa. You need an assistant. Udinga umsizi, udinga umuntu ozokusiza. Now we are going to give you Holy Spirit. This person lana bazokutshela ukuthi okay lana-ke mfethu sinomuntu owumZulu kodwa sazi iShayina. So lo muntu ubhudi ekusizweni ubhudi futhi ekusikhulumeni okusho ukuthi lo bhudi uyamdinga manje uzothi uhambe naye ukuze la eChina uma kuzokuphathwa ikhanda angithi grandpa eChina. So uma uphathwa ikhanda wena uzosheshe uye epharmacy yala ufike ukuthi hayi manje chinge ngapha unginike lapha igrandpa yasho nathi ikhanda ufuna ukwenza leyo nto utholakala ukuthi ama-China awanjani awakuzwa ngoba vele ukhuluma ilanguage ongayazi. So sizomnikeza lo bhudi ke mbhemu uhlala naye kanje lo bhudi awudedeli ulala uvuka uhlela lona akayekwa lona akayekwa ngoba uzokusiza lona awudedeli uma ilanga yomyeka ngani uqala uzoyihambela ilanga yofa ngani uthole ngasizirong kodwa lo ubambena umbambisise abantu zoba uyozokusiza uyozokhulumela uyozokubekela kahle indaba ngosiyami wena uyaziyo ukuthi wazisulu kuphela isithanda msazi kodwa uhamba nalo usafe. Safe. Manje-ke nangu umuntu uHoly Spirit nangu umuntu amyeke akayekwe akayekwe kodwa kuya ngokuthi umamkele namamkela inkomba kwemakholwa namamkeliswa na ngoba ukube namamkela naniyokwazi ukuthola izinto ey'fanele lona-ke hamba naye-ke manje lona akayekwe noma uthi uyemoto uyegrawundini noma kwibhola lona udlala eduze lona uhamba phambili kukhona indawo athi uyela ngemva manje besefika-ke laphena kuthiwa mthathe-ke lo ulala naye awuthi hayi awukuthupha kwelinye ikamelo phela naye